Sisi why utolela indoda yakho kwani? Hamba nayo sisi lona hamba yonke manje. Athi bebe akahaze athi bebe wena. Kasele umshaya yethu. Isn't it? Dumalang Sanbonani, here we back again at Street Journal. It's your girl here, Posha aka La Posh. You know how we roll thina sifunela abantu abajolayo. Lana ke nasinobhuti usibhalele uthi nje indaba yakhe icayi kancane ngoba yena ka understand ukuthi how can afile ngathi bayamjolela wala yenza yonke into. Unjani futhi? Sawubona futhi njani? Ngiyaphila. Igama lami nguPosha. Buya la Street Journal njengoba usibhalele but usinkinga yakhe ngakuphi? Ngiyami ukuthi nje like ngikume zomuntu like ngijolela. Ukhuphela kancane izwi? Like umuntu engizwanga like ngijolela. Ubani umuntu wakho? Pretty. Okay, so ukujolela ubona kanjani ukuthi uyakujolela? Uqale nini lento? No, like izenzo zomuntu like yazivela like yawo. Yeah, like fanele like sometimes like suspect cabanga ukuthi ngiba namango kanjani but iqine iphini ukuthi check of indaba umuntu akujolela ngoba yini la yenzayo uyisuspectayo mhlambe phone like endlini like uyabona like izinto like zazenzakalela okay uyabona like ayikuthi like awubona like na semehlweni like uyabona ukuthi there's something that is going on. Okay, so how many years nijola like hlala naye kwenzakalani? Do you have kids? Yeah, umuntu ohlala naye uyamthanda kwenzakalani? Ngiyamncane kangakanani like show like kakhulu uyamthanda like ngeke uzubona but yena yashokile. Okay, ayikho into oyenzayo eyenza ukuthi mkhamba umuntu akho akujolela? La nisi mina ngathi njoba shinta uzihasela nje uzobanyana uthunyane ngiyakwenza izinto yena nje uyamupha imali? Yeah, because ngiya emsebenzini empedeni? Yeah. Go right. Yeah. Okay, yazini ke mina ngizohamba into zami and then bese ngiyabuya wena hlala ulana ngithi ngizokuthinda ngithi. Okay. Hi, you guys ke niyamuzwa ke ubhuti ke uthi yena bayamujolela uyasuspecta mara yonke into uyayenza. Imali uyayikhipha empedeni yena right yena akacheat. Izinto esizitholayo la ukuthi thola ukuthi yena uyacheat or yena khona into ayenzayo. Bese bayamchithela. But anyways, akunandaba lesizoyenza sizohamba siyofuna evidence and then masiceda lapho siyabuya ne evidence yethu siyindlala yonke into. Bye bye to Street Journal. Welcome back to Street Journal. It's day 2. Ubudikela sizomthola manje sesimtholele yonke into i-evidence yakhe. You know I'm your girl Posha aka La Posh. Sesilana buti ngicela ukuthi ungisondele. Unjani futhi? Ngiyaphila since usibhalela ngithi so manje sengibuyile ke ne-evidence but ngifuna ungixoxele ukuthi how are things at home now? Izinto zaphela umuntu ukuthi like endlini ke khona suspect umuntu akujolela ngoba yeah sometimes like uyamfuna like kunokuba like angabi himself yeah yathi ukuthi nini ukhona nini akekho nini ukhona nini akekho kwazi bonto zafana like okay, so ne ngizobuza question kuyo yonke lento le enginayo wena awunayo wrong? Wrong mina la wena perfect? Hayi ukuthi perfect but la ukujola nana nokucheat sistyle sakho. Okay, ngitholele evidence my guy. Cela ungiboneke ifone ngikhombisa. Okay, alright. Okay, bano umuntu wakho ne and then bala manje ukuphi la kusendlini kwakho
bakwakho labantu laba. They cheating right at your place. How do you feel about that? Senze njani ngabo labantu laba? Mina ngibaconfront. Mina baconfront. Okay, asambe bala kwakho. Angithi uyayazi indlela yakwakho. Ngicela ukuthi ungilide the way. La majita babun lecheri keberesh Fanayit umuntu akuskeberesh La majita babun lecheri keberesh Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela la Umkadu You can't knock kwakho. Bad. Come on, manje. Come on, keep going. Come on. Hey, stop, sir. Hey, you're not gonna do that. You're not gonna. Come on. Stop. Sisi, why utolela indoda yakhe, indoda yakho kwakhe? Uyiqale kuphi lento le? Uyiqale kuphi lento le? Uqale ngishaya nje. Oh, uyakushaya, oh uthatha. Buti why umshaya? Oh, isithanda sakho lesi. Uhlale ngishaya nje ngenze njalo Wena makhulusi. ngiyenzani Wena makhulusi. anye ngibe nawo Okay, wa umshayelani? Why umfebethe? uyangishaya lo muntu ngenze Just for ukuthi uyakushaya wawungamyeki. Yeah, wawungiyeki kanjalo. Kukwakhe phela la. ngifuna yena leyo bekumele ukuthi ngiyenze hawu ngeke ngishaya lana bekwenze njani kwethu phela la Oh, when you guys are sharing this place. yes we stay together Yeah. yes But ngicela ungi-explainele ukuthi umshayelani. Like ne. Ukujana khona ukuthi ne. Lamanje wambe akalele masiwa. anye ngibe nawo Okay, wena umshaya aze abe nama-bruises. Abonakala abe ne-evidence ukuthi wena uyamshaya. Impama. So ku-right umuntu uma umshaya ngempama. No, like ucasuka sometimes. Ucasuka. Phela. Hayi lokhu ngiyamshayela umuntu, ayimshayela umuntu. But wena ungathuli uthuleleni la ufuna emzini yenye indoda. uhlalo ngishaya lo muntu njengoba ngisho nje Mara wena ufuna emzini omunye ubizwa umuntu wakho. Manje umuntu wakhe sekafikile. What do you say about this? he started it Mara ngibona ngathi uwo ostartile ngoba wena cabanga kusembedweni wakhe la. about yena sihambe ngishayela lutho nje So manje nidlene manje. Nisebenzisa i-condom. Mara do you understand this thing? we did Nisebenzisa i-condom. Hayi mina ngiyazi awushota awusile indaba yalo umuntu lo. Ngizala. Lo guy lo uthi yena udle umqeda ukudla umuntu wakho manje mara bathi bayisebenzisile i-condom. Like ngifuna ngibona ngenza. ukungishaya kwakho ukukhosile yonke le into leyenza njengamayi Ngaphinde ngibuyele futhi la nje. ungaphinda ubuyele roundini Ngiyangibambe futhi nithu. usibambe sothi kanjani Yeah. ucanga ukuthi uyangithusana ujwayele ngiyasho nje ucanga ukuthi ngiyakusabani mayi ufuna ukuyiphinda futhi phambi kwabantu phambi kwabantu Okay, nijwayele ukulwa nina noyithule. ujwayele ukungishaya Nini? Mara nawe uyamshaya I manje. have to hit back now at least I've got Oh uyazwela. Oh une-backup manje. angithi ngikhona ngizombhekela lana ngishaye ufikile lo Wena usuke umshayelani kahle kahle. Inkinga i-1 la wena uyashayana. Mina ngishaya. Wena uyashayana. ngaphuza futhi nje utshwala Why vele ushaya? njalo wesi Manga like umuntu ngibhekile nje. Kube lo muntu kunama-pros ne-crash nanodabukile somewhere mabubu. Oh wena ufuna zadabuka. Like ezinye zithi maybe like Ufuna what zadabuka. about the scar uzwele la. angizwele kuziyitori zakho uziyabheda futhi senjalo Usutakiwe. ngathi ngeke unjalo Laphansi. So kodwa. So wena makai uthulile mina angi-understand indaba yakho. I-cherry yakho le. So manje njengoba indoda yakhe nayifikile and then bese kumele kwenzakaleni manje? Phela bengazi ukuthi. Wow wena bongazi. ngiphatha kahle So ngathi ngiphatha Uthihamba. Uthihamba nje. ngeke uzuyenze into enzayo ngeke uzuyenze into enzayo ngeke uzuyenze into enzayo mina kancane samsami imani Ngizogcwalisela ukuthi manje azangifuna ukulana like nangithina ukumanje.
but ayazi iqinile nawe yazi amadoda phezulu izodibana nestrati akunankinga cha izodibana nestrati namanje abantu and angeke uzumgwajisi ngeke nje uzumgwajisi bamba namanje ngathi la uthi ngidonsa ukubamba yes abheka sotholana estradini ngithola uthi nama ngikusabe bro amyesha uyanzo uqomesa nawe uqomesa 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 angeke kwaza mina ke kwaza mina ke umesa ngokwani umesa ngokwani Oh, uphethe umesi ukuthi uphethe umesi kwayena nje ine pen ibhiya obviously wine le bia le uhlala uyiphuza ubuye uzomshaya uqeda lapho mina la kusho ukuthi nizokwazana mara sisujona nabantu abadangerous ya hayi ukuthi ngitshona nabantu abadangerous nje i-protection vele kumele umuntu ayi-protect now lo uphethina upheni because uhlala iphuza nje utshwala Oh, when you are always protected. I have to be from animals like him. right man ayikho right kusho mina ngiyaphuma ngisebenza nophizo la everything Manje ufuna ukuthi ngichaze ngithini futhi? okay manje into elungayo la Hayi angazi usuyiqeda kanjani. awathi Hayi angazi usuyiqeda kanjani. Ngifault kabani ngithi ngisho ukuthi manje ngithola wena la manje mina ngenze njani? Nami ngikuhambela la, ngihlala la. Ngihlala la nami phela. uhlala uhle La, akho kwami la. Ungishayani futhi? kwantanga ngawe Mana sana sami mima. wena uphethe umeso wena yeah Mana kancane ungani? uphethe umeso yes uphethe umeso ngiyazi wena uphethe umeso ngiyawunya usabmeso Ngeke uzimbambe makheke. angusabmeso Ngeke. wakala ngibona yeah wakala ngibona angusabmeso Oh, kwaza mina qala. awukwami yabona nale mbabonyana zakho lezi zaba splank le mbabonyana zakho lezi zaba splank uyazibona wakala ukuthi ngithafa ukuthi angikothafa yabona la uthi nganani mara maybe ngindlula choice ngiyoyithi angithola Ngeke. Angeke. Ngithi angeke. uzasibambana Ngisho kuyima ngeke. sondela Ngeke. Uyamyeka ngeke. Shaya mina qala. awushif Shaya mina. awushif Shaya mina ngiyasho nje. ushif Ngeke. ushif Khohlwa. oh wena protector ya Ngenze njani? ngoba Mina bengithi ngiphethe uye nje. Uma ngishaya wena. Ungikhipha la endlini. ngiyangisa nje Wena Masize njani? thank you Bongayekela labantu labo bayi2 bayikhuluma nje ngesijini. Ungaba njani? Ngoba wena inkinga yakho wena uyafeba ne? Ufebiswa yini besides ukuthi umuntu wakho uthi yena uyasebenza ukuthi wena ube grand. Wena manje ngeke. Yabo ngisayisho kuyimayi. Angeke. uyamprotect. Futhi okay sis uyamthanda lo muntu lo. Ayiba amadoda wona. Abona uthathile manje ngoba wakala angusibonisi wakala ukubonisa angusibonisi umeso wakala ukubonisa umeso angusibonisi Hayi balimazana yini? wakala ukubonisa angusibonisi umeso ngibona I-fault yakho ungathi bayeke i-fault yakho ukuthi Nani nonsense. inonsense yiphi uhlala nayo inonsense ungahambi uzele lapho wawungayihlala naye wathi hambohlala naye wathi awufuna ukuhlala naye kanti wawujolelani naye what's the reason ukuthi ujolelani uyaprotect wena nje ufuna i-protection uyakuphi imali Uyangiphi imali? yakusatisfy Kamnandi kanjani? so la akakusatisfy Nakancane. Into yenzayo nje ukungishaya nje lento. Isikhathi ngiyasolani. awusitholi isikhathi sakhe Ngithi ngilala ngeyi1 lo muntu wevela afike nje idayelo yena. so then Afika ngena ase nginayicathu. mara manje musingibuye emsebenzini ngizela endlini Uhlala ngishaya lo muntu la uhlala ungishayana, uhlala ungishayana. Awuhlala ungishayana. mara mina ngizela endlini ukuya Namangani. mina mara mina ngibuye emsebenzini Kumnandi mayi Uyashoyela kuwe. ukuthi Kumnandi mayi kuwe na. Yabuza. Muthi ngihlala ngekuthini Muthi ngihlala ngekuthini Uhlala ukhona la endlini. Makana ngiyendlini Manje ngiyenzani ngene indoda? kusemini Ngiyenzani indoda? Ufunani Ngithi ngiyenzani indoda? azange expect lapho wena ujude uNkulunkulu akasize, uNkulunkulu wena akasize wena. uNkulunkulu kumele ukuthi akusize wena. Kumele ukuthi nje impela wena uyishit nje. ungashaya umfazi phambi kwethu Ngikutshelile yethu ijwayele leshita yenzayo lenja. ayimshaya uyamshaya wawushaya umfazi phambi kwethu ngifuna umbamba nje ukhuluma naye uthi like Ungibamba. Njenganini?
ungibamba wena. Hayi ngcono ukuthi wena bhuti manje uzoyenza njengale situation yabona ukuthi kunjani bayajola labantu and ba happy uthi sithandwa sakhe so lo umenza njani ufuna ukubona bazophelela uzophinda buye futhi la sisi ukahle ngeke ifuthi uyahlala la kukwakho la le ndoda uzoyenza ndeyembamba indoda le inendlu yakhe nalahlala khona why ngoyokuhlala naye endlini kanti anginehlala naye kukwami lana so manje ngizoyenza kanjani bhuti ugele uzowenza njani ngaye nawo nje sikwakho yazi nawe nje usihlala kwakhe nje emaye ngwakhe njengamaye you know that no but then you know ukuthi ngihlala naye so when what do you mean I'm proud ungathi wena ngokuwena ungena mina ungijwayeli mina hayi mina ungangijwayeli kabi azangathi ufebe mina azangathi ufebe mina azangathi ngathi ufebe wena nonsense ungangibambi shit heba nina ingandi zongivumela ngithi ngathi ngizongivumela angeke size siphumele ngizifebe le nonsense heba nina ungilethela abantu lawo zongibizela ngisifebe kwami isikhamera nje yimina or yena yilo yenza la mina sengisifebe manje mina ngifebeni wena yes wena mina uyinja akasathali ngiyakuzonda uyangizona ngolelana my guy nomuntu lo lesikhamera sakho lesi angeke silise ndawo ngani ngiphumeleni ngani ngiphumeleni nani ngani ngiphumeleni nonke asambeni azeli ngani ngani ngiphumeleni tikazini Hayi angithi size ngawe la kukwakho ngicela ungiphumele siwami ngiphumele ngwawena ungathi ubalandela wena ingathi ulandela kwawena hayi bayasixosha lana manje jikamanje wena niqeda njani manje sekabona kanti ngicela ngiphumele lesifele ashayisi mina sengisifeba ngazi ukuthi ngifebe nini ngoba ungifeba hamba naye mntwana ubani uphumayo mthathe ubani uphumayo ubani uphumayo mthathe phumela hamba naye ubani uphumayo awuhambi uphuma yena ngiphumela ngapha nale nonsense ngapha makahambe hamba naye wena hamba naye ubani nonsense iphi le uze na hamba naye angihambe lona ngithi hamba naye kumele kuphumela la wona akayindawo enoda uphuma ngithi angeke akayindawo ngithi akayindawo ungazungikhazi ungazilimazi akayindawo aphumela wami yathanda ilimaza ke jimut fokof ngithi akayindawo kumele kuphume mina la angazi phuma madoda azohlanyela naye nangilizwa nginonele hey yesisi nami kwami lana phuma jimut fokof mina ngihambe ngibe emsebenzi ngalesi yabo uyayiphinda futhi ungangikhombi futhi ngomunwe mina ungangikhombi ngomunwe ungangibambi ungiyeke usuka nini ungibamba wena akuswena umuntu ohlala efika la ngihlasela ufika ungishaye njengenja isn't it maye awungeke umntanga kagcwala umntanga yeke imali ntathe nantanga ogcwala ungalimazi jimut fokof man wena ogcwala hamba ngizobona kwakho jimut fokof wena ogcwala wena sohlangana la ngaphandle nani noma kunini sadibana la ngaphandle anytime you see something fall hlangana nawe kwakhe jimut fokof mina ngiyabuya uyabuya uzenzani umuntu wakhe so bazosala balungisa izinto zabo uthini kuyava wena inkinga yakho yini umuntu wamanje wena inkinga yakho yini umuntu wamanje yakho inkinga yini umuntu wamanje kanti umuntu wabani yini inkinga yakho umuntu wabani azange ufike la uthi umuntu wakho wena la wena kuhamba wena uwozela ke mina ngazi ukuba le ntombazana ntekazini wena ngikwazi ntekani ufuna ungibona ngila kini phela ufuna ungibona ngiyaqala nokukubona uthama aqala ungibona ya mina yakwazi mina ngikucala ngizokulandelela phela ngibeka umbatshana Angikwazi. ukubona njengamanje bathi into abahlangana Njengamanje. abantu bayahlangana bheka ngiyavala bye Don't go. Let's just sort this out. I don't know how you're gonna sort it out. Kodwa lisilima sona ngisasifuni. I'm sorry about what happened. I'm really sorry. I'm sorry. manje uyabuya kumuntu uyahamba nje kanjani samfuni
I'm sorry. Mtshela ukuthi abuye azothatha impahla zakhe aphuma hamba. Ngimela ukuthi ngibuye kwami. Usesebhizi nalento, busy sakhuluma naye. Hayi lisingcono nawe. Sakhuluma naye. Uyangikhomba futhi nawe ukusenjalo. Wena right handed. Wena. Uyangikhomba futhi. Njengoba uhlala ungidelela. Njengomfazi wakho. Delelani uba isikhathi. Uyi nonsense nje wena. Yeah, mara mina ngcono ukuthi ngiyavuka ngami esebenza. Yeah. Awu. Bayolala futhi. Bayolala bayaphuma la. Bayangena bayabuyela. Hayi angisazi. Bayangena bayalala manje. Again phumeni. Imali. Can you stop what you're doing? Can you go out? Can you get out? Get out. Go. Get out. Go. Get out. Go. You also Hambani. Ngicela ungiphumele. Can I please Size ngawe la. Can I please ngawe la. Ngicela Size ngawe ufuna ukuphuma nabani? Ufuna ukuphuma angithi sifuna ukukhuluma ngayo le ndaba sicede manje. Yeah, khuluma So kena khuluma. manje ngikhuluma phambi kwabantu mina. Mina Ngicela ungiphumele. Impela bekhona. Sisi awume kancane. Ima. Bambi ungibamba. Sisi hamba naye lo sisi lona hambani nonke man. Take hamba nawe. Usebenza muthi uhambe Sisi. ayindaba yethu le. Ehlisa umoya. Usangena futhi kwami. Usangena futhi kwami. Ehlisa umoya. Ngicela ngiphumele. Ngehlisa umoya. Ngicela ngiphumele. Ngehlisa umoya. Let's try to sort this out. Angithi ningabantu abadala. Uphume nabo kwami mina angifuni nokuyizwa nomuntu. Mabebheka omunye umntana azaphatheke kabi kanje. Ngiyenze njani manje mina mangiphatheke kabi. Oyehlisa umoya. Siswami ngicela nje Ngehlisa umoya. Lesicela sihlaleni phansi manje sikhulume kahle manje le. Ngikhale nawe phansi futhi kwami la Yeah, kukwakho yes but ngiya understand. Mara sicela sihlaleni phansi manje. Buti, sicela sihlaleni phansi. Ngehlisa umoya, sihlaleni phansi manje. And then sizoyisota out kahle manje. Sizoyisota out. Okay. Buti, I know you are stressed, ne? I know ukuthi lento yenzakala la ibuhlungu. Oh, ubuye futhi uhlala eduze kwakhe. Why ungahlali ngabe eduze kwakhe? Ngiyavumela ukuthi ungene kwami usangibuza imibuzwane. Okay, sharp. Angeke ngize ngilonke busy ngiphikisana nawe. Usisi uyakujolela uthola ukuthi uyakujolela manje. Uthini ngale ndaba? Ayenzani? Azisotha out ifika usafuna ubala uphuma ngami usafuna ukuhlala azisotha out. Azibona ukuphuma. Okay. Azisotha out. Sisi. Qede into yenzalo. Sisi. Yebo sisi. Nithi mina njengoba labantu bakho boy2 ne? Kahle wena ufuna kuphi? Inkinga yakhe lo uyangishaya inkinga yakhe lokho uyangiprotect uyangithanda uyangisatisfy. How? Okay. So ngahlala ngapha Hlala emntwini wakho. umuntu wami usehleli phambi komunye umuntu asinjalo soyisotha thina le ndaba le ngokwethu Yeah. ngithi soyisotha ngayo. So you meaning wena ufuna ukujola nalabantu laba boy2? Not unless if he promised to stop. Okay, maka stopa ukushaya, a stopa whatever that he's doing. Uzoyeka lo uhlale I mean I've been with him for years. mina ngiyakubuza ukuthi maka stopa yonke into namhlanje from today akuphatha kahle lo uyamyeka Yeah. buti bayakuyeka uyezwa ukuthi kuthiwani uyayekiwa mangabe ulwamphatha kahle uyayekiwa wena uthi ngale nto leyo labantu laba bayathandana. It's been years bajola. Mina ngithanda lo muntu. Oh wena uzifunela umuntu wakho Kodwa yile nto engiyishoyo nje. Ngoba sibini. Ngabona ngizisipanga. Phakathi. Kodwa yile nto engiyishoyo. Ngibona ngizisipanga. Kodwa nawe ke ngize ngiyakushiftela ngokushiftela hlala lapha kancane phela. Isipanga nto. Angisayilungisa manje le ndaba. Ngihlangana nawe phela manje. Hayi. Lengizisipanga. Ngihlala lapho nje. Usho ukuthi kumele manje kube yimi nayi ku. Angifuni ujole nabo boy2 because abayekeki. Angeke ngikhona. Mara bawukhona mose from the start. Kanti kungani ungena lana? Ufuna ngihlala. Angisho ukuthi angifuni ukuthi uhlale kodwa sengiyasho ukuthi ngiyisiyayilungisa. Hlala thi ngichiphe ngihlale mina esitweni sami sobukhosi ngibona.
Hlala lana phansi ngibukele ngathi ukuthi inkinga ngiyakho. Sekuwuma usibukela sayilungisa le ndaba. Angisho obvious yamusha. Angisunderstand ukuthi nje labantu bakho angazi ukwenza la because uyambona kuyamusha. Wena decide yalunga rayilunga. Ngithi yalunga only if you promise to stop what you're doing. Mina like anything like that uyangibona ngiquiet like ngiba stress. Uyamthanda lo sisi ne? Buti, uyamthanda lo sisi ne? Ufuna ukulungisa izinto naye. From today mangathi uyamiyekela lo bhuti lo wena naye nibashap uyayeka ukumshaya uyayeka into ezisnacks. If only another stop. Ngicela umpromise. I'll even come close to you only if you make that promise and I can stay. But if you fail to, then what do you mean anything? Hey man. When bakufaka silence nje bavele bathi bakancane bese nawe uyama kancane. Awushonga ukuthi umuntu wakho lo. Like I'm so like about everything. But maybe if like you shower. At least say it like you mean it. Like I mean it. Mangeke kancane phela. Like I mean it. I promise. You promise not to hit her again. Yeah. Okay, Sisi, you promise ukuthi uyamiyeka lo muntu. I also promise that I'm going to leave him if he stops. If he No, phela ufuna ukuthi umiyeke manje. Ufuna ukuthi umiyeke manje. Yenza ungitshele ngwamaye. Indoda nikhona maye. Indoda yakhe. No, I didn't like I said. You know the problem with baby being shy. That's like how we met from the start. So but if he promises to stop, I know he's not a bad person like from inside, you know. So I'm willing to fix things with him. Only if he promises not to be a jerk again. No, but it was like that. But then you so that's what I'm saying. Me, whatever it is I was doing, honestly speaking, was out of just to spite him because of he was always beating me, which is he was not even touching me, which is I thought about into yo angazi ngizoyibiza ngane yazi indaba yakho ayikho uyayibona ukuthi indaba yakho ayikho you need to leave uyositholela wakho umuntu kahle kahle uyayibona indaba you need to leave uhambe uyositholela wakho umuntu because ayikho lo sisi usile lo sisi lo sekuyimusile futhi usile yabona ukuthi uthini ku uthi wena nje into nje yokuthi wena nje sekuyimusile futhi usile manje sekuyimusile futhi like ngicela ngivumela ngicela ungivumela hayi asambe futhi vele thina siyahamba ngithi senisodile sisi ngikuncedile ngithi uyabona nawe ukuthi kwenzakaleni ngikuncedile futhi ngicela ukuphuma sikhulume ngaphandle and then siqede indaba yethu because hayi siswakho uyalwa Komazane le yakho yalo street mate too much. Ungangibizi nge-street mate. Ukhahlela futhi lento yakho mina. Ngiyasho kuyimanje ngimkhahlela futhi nalosisi. Angazi, angimazi. Ngeke azofika kwami azongibiza nge-street mate. Siyazilungisa futhi. Siyazilungisa. Okay. Njengoba manje ke sisiyahamba. Wena uzosala uzosala ukuthi uzolungisa kanjani izinto zakhe ne? Uyamthanda nosisi ne? Mara uyalo too much. Ulwisa nami. Mina angazi ukuthi ngimenzele. Yeah. But do you feel ukuthi sikuncedile? Yeah, kakhulu. Yeah. How do you feel ngalento yonke yenzakale? Samile la ngapha ngaphandle kwami. Yazi nawo cameraman take hambani. Hambani, ngani hambeni? Angithi uyayiqala futhi. Angithi uyayiqala. Uyabuyela futhi. Angeke. Ngicela Kanti ngithe ngani ngivumele nonke. Ningihambeli naye lo cameraman wenu ngingamazi ukuthi usashuda. Ngicela usuku. Angisalungisa izinto kanti. Hamba nawe, hamba. Ngani ngihambele, ngani ngihambe. Yo. Kanti wani ngisho lesikhathi yani. Kanti bese Besingakhuluma maye. Sisebhizi ukhuluma nawo labantu bakho la ngaphandle. Yilo nto ngisho phuma ngeke. Hayi ngisafuna ukuqeda kwami nongwakhe. Hamba ngifuna ukukhuluma naye mina. Usafuna ukuqedelela, ufuna ukuqedelela any round nawe. Uyakhuluma. Bafuna ukunyobana la ayikho enye into abayifunayo. Hamba nabantu bakho to. Kuyashisa ubhizo ngenza level vale nonsense ngiyenza njengamaye. Bafuna ukudlana futhi labantu labo wabayekela labantu labo bavala umnyango bayakhwelana futhi. Ngicela uhambe nabo.
Phuma. Angiyazi indaba enje. Njengoba ngikhuluma nabantu. Ngithi ngicela ungivumela ngivala umnyango wakwami. Hayi angiyazi indaba enje. Sisi strong shem. Njengoba ngikhuluma nawe manje la ukuthi. Ngithi njengoba ngikhuluma nawe la ukuthi. But thina I think siyenzile umsebenzi wethu. Hayi ngiyabonga. Hayi uyabonga ne? Senizosala ni sorta out ni 3. Angazi ukuthi nizophelelaphi ngalento yenu mara usisi ngibona kahle ukuthi uzojola nani 2 ngoba lesithimthing sakhe angazi noma usenzeni sisazoba khona and nawe usazoba khona la ni-share indla ngithi guys now I've done my work here. Ngicane ngihambela hambani nani hamba nabantu bakho ungangibambi phela mina ungangibambi phela mina ngeke ngibambi Phuma. Hayi phuma ngikenzeni Ukwakho la. Phuma. Angisho kaphela. Phuma. Bheka umekuphi phuma bheka ngikuthi ngikuphuma. Bheka ngiyakuvulela nina phuma. Bengiphumile. Phuma. ngena futhi labantu Ngiyakuvulela ngithi phuma. Hayi wena phuma mina. bayangena futhi Wena ngale kamereni. Khuluma kamereni. ngicane ngiphumele Ngangba. Phuma. Phuma la. Wena ngihlangana nawe bro. Bese. Masanga. Zoe. Ungasebenzisi imali ba? No. Noyithatha ekasi le emajukujukwini yeah it's fine. Ngihlangana nawe. Yeah. Ngihlangana nawe la ngapha. Bhalise. I think myself right. But it's been a long day. Sikuncedile angithi wena manje into emele uyenze you're gonna go uyosota out izinto naloya girl wakho we-street mate and then into yakho izoba right angithi siyabonga futhi ukuthi usibhalele u-right angithi ushap angithi kaze okay sharp. Okay, that's it for today. Ke ubhuti simncedile but intombazana yakhe hayi bese ifuna ukushaya namakhamera everything bese kubheke phezulu. But anyways, we did our job here at Street Journal. I'm your girl, Portia aka La Push. Thank you, bye.